Hazel Maskandi. Bamsupport kakhulu Mthandeni. Kwakhona ama-artist mfethu kaMaskandi amaningi onke la top akungewona uMaskandi. Kwakhona ngisho inhlanya awungizwe. Easy. Hazel Maskandi. Ngisacela ukuthi nisubscribe ebese nisho izinto enifisa ukuthi nizibone kule channel ezing nokunye nje nifisa ngikhulume ngako ngabe amanye amakhawe noma ini bese ningisupporte kodwa nisubscribe ukuze ngizoposta nemicimbi eyenzakalayo kuMaskandi. Ngimncane nje ngumfana okhule emakhaya nganginesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngibe usizo emphakathini wabantu bakithi ngoba kuningi engikhule ngubona. Uma ngibuka inhlupheko yasekhaya ngibona inhlupheko emizini ekomakhelwane ngakhula impilo ngiyisongela ngithi ngelinye ilanga ngiyokhula mina ngiyokushintsha konke lokho ngoba ngangitshela mhlawumbe ukuthi angeke ngibe umculi mhlawumbe ngiyoba imeya noma ngiyoba ikhansela noma ngoba ngiyoba yini uyabona uNkulunkulu lenzile icebo ngokuthi ngifike lo mqondo wokuthi ngenze umcimbi wokucelebrate ngo-2024 ukucelebrate ukuthi sinengoma iParis eyenze kahle onyakeni nebibukeka ithandwe kakhulu ngabantu. Zibido bemdlekeni. Akamisa izandla sithi phezulu Mthandeni phezulu. Kanti sekuvela ithuba manje lokuthi ngibone ukuthi abantu bangisupporta kangakanani. Abantu babaningi kakhulu. Baba ngaphezulu kwecontrol ngenxa ukuthi indawo imali. Ngahlala phansi nethimba nabafowethu omasondo obhuti masheshisa zinsizwa zendawo engosomabhizinisi omhlonipheni maphanga nonsiki njalo njalo. Kosathi bafowethu kunganjani siphinde siyibuyise lento enhle kangaka ngoba kubukeka abantu bekuthokozelile ukuza emdletsheni. Nangempela ke kwaqhamuka indaba yokuthi hayi ke kungakuhle kube nomthandeni summer experience. So then we took a decision yokuthi umcimbi masuyise stadium. Spend almost maybe 2 million land for such a umcimbi. Stage, amathende yonke into. Sound lapha ayidlali nangane mfethu. Setup yethu siqale ekuthanga which usuku lwesithathu lo sesayithini sirede kakhulu ke manje ngoba izinto sezenzeka i-soundtrack senzile namhlanje kuseni baningi mfethu abacula beza more than 50 abacula beza kuyose kuseni mfethu. Now amakhamera nabona asiredi camera 1 2 3 and then ikhazam lezi i-artist ezothi mayifika ukuthi lesikhathi singakanani for ukuthi idlale kanjalo ama-graphics ami lawa sizama ukuthi washintshanise njengoba ama-artist emaningi kangaka so sizama ukuthi siwamixe khona lapho. Sanibonani, uZamile wakaLuthuli all the way from uMthwalume but ikhampani yami isuka la ePinetown iSuya House ngishaya isetup yale event mina department engiyona ngizirigigi lokubona lapha estage izispeakers yale ngaphezulu ama-lights ale ngaphezulu isipani sami leso engishayayo ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke kuwe lutho bagoma bazoyishaya ngendlela abathanda ukuyishaya ngayo istage sethu asinyakaza. Sidito kaMthandeni mfethu ngisho ngangena live namhlanje ebusuku ukuthi abantu abaphelele kuphi abagcwele. Umuntu osibambele inhliziyo ubusathane bakhe yabo. Umfana uphila impilo eqondile nje clean uyayikholelwa anayitapu tapu akunagazi lemfene la kuthiwa yena uqondile nje la clean. So lento ukuthi ngenze event emakhaya umthandeni summer experience kuhlanganisa nokuthi ngigcina amafa asemdletsheni ngigcina amafa ukuthi emdletsheni kwazalwa indodana kwazalwa insizwa noma iqhawe elifana nomthandeni umshovenkani kwabanenkani indlaba ephiya kaMambatha Simisola Madevana. Istress enginaso sisodwa esokuthi umasondo uyedwa lapha kakhulukazi ubambisene nobhuti masheshisa kodwa nje kakhulukazi
umzimba okukhulu ubhekene nomasondo. Elelo wequality njoba ubona nezinto ezilengayo insimba zaphethe nazo nengwe ukubona kunengwe amaqubu lawa. Okay. Injobo le yangemuva yomqhele iqubulele elikhulu okufakwa ekhanda okugcwalisa ukuthi umqhele kufuna uhlobe ube muhle. Udidla lolu luhlala phekwe edlaka kodwa lento okuthiwa idlaka nathi. Okay. Engivunulisayo la umbatha. Umbeje. Umbatha ushando kaNdaba cha shuthi kimi iwumalume. Lensizwa iyona le evunulisa indlulamithi kaZulu, evunulisa isilo uMisizulu. Ade ngikhuluma ngakho kuhamka sekuzohlala la ngaphezulu. Mama ubhincile kube isinenge lesi sakubowala idlaka naso sinemisila yengo. Okay. Ukusibona singene kanje kuze kunakho okwasemadolweni lokho kungena la. Nakho kwakhiwe ngengwe kwafakwa insimbi. Okay. Kube imbatha. Imbatha leli ilonela ngenhla elivala umzimba ngenhla. Kube umgeqo lo. Idladla lesi. Originally. Ingakho ubone ngathi imvunulo engibhinqile namhlanje yabona yakhazimula yabo ishayina njengenkanyezi. Ukuthi umnumzane ufuna akubhala uhlonipheke umkhaya. Ibhande leli bese kuba ke amashoba lawa agena lapha einkhonyaneni. Okay. Kuzoba zihlakala lezi ukuthi zingene kanje kube amadavathi leli kube amaqakala. Okay. Ngamanye amagama nje alikho ilunga mawuvunulo kufuneka lingaboshwa. Ilunga nelunga emzimbeni liyafaswa linento yakhona bese iyagcwala ke imvunulo ngoba vele phela siwe singafaka ema-under amazivunule. Imvunulo uyifaka nje izwa awufaki lutho ngaphandle under yethu njengamazulu umncedo ayazi kamadoda ukuthi umncedo yini. Umqhele sezingeni kakhulu umqhele futhi umqhele sengivele ngawuthenga nje umqhele akukhona ukuthi ngizovunuliswa nje ngawo. Ngizobonakala nje ngiqhamuka kwezinye indawo engisuke ngiyihlonipha ngiqhamuka ngofakile ngoba umqhele uvele wangifanele wangisetha wavele wawumthandeni nje. Ngifuna ngequpha bye senyo hawu so vele umcimbi siyacaca vele ukuthi ukhona manje akusekho ukuhlehlela emumva baye behambe beyongithungatha ekhaya. He is Hazel Muscat. Hazel Muscat. Ngivuka lapha ehotela ehlehluwe ekseni angilalanga ekhaya ngenxa ukuthi ngiyazi ukuthi makuzoba nomcimbi abantu abaningi baye behambe beyongithungatha ekhaya bese ngigcina ngishuthi izithombe ngagcina ngishuthi izithombe usuku lonke gcine umcimbi ungenzekanga. Angina amaphapha phezulu ngoba ngiyazi vele ukuthi ngighost vele ngiyazi umcimbi uzohamba kahle yabo. hawu hawu Shwele bandla ngakhosa kakhulu ukuthi abadala wethu nezinsizwa ngakhosa kakhulu isikhathi ngiyabona sesidliwe umgodo kodwa ngiyacela nje ukuthi sincenge silandelane kwenzeke okwenzalo usuku seliqalile ukho kunye nami indlela yokunhlonipha ukuthi vele ngiqonde nje ngiseshonini ngoba sekuyibona zakho zinsizwa engosomabhizinisi nje ihlanganisa impilo bese mayifuna nje ukudlala noma ukuchitha isizungu bese ithatha amaveni azo anamandla eziwathembayo. Nami ngagcina sengiyikhonza ngagcina sengizazi ngokuhlukahlukana kwazo ngoba ziyasekana futhi into yami zayiseka ekuqaleni ngathi mangenza i-event ama-4x4 ashaya ama-convoy ayemdletsheni. Wasangilindi impyo ngibeka kwakho kanyawo wasangilindi impyo ngibeka kwakho kanyawo Homina ngilindi impyo ngibeka kwakho kanyawo Nginanga nosikhinkili sefikile uyabona into lezi yomcimbi nje kahle. Hloniphe emdletsheni vele ufika nathawula isikhinkili mfowethu umthulo ngosule ngezandla mfowethu oshuthi ke
Osengilinde impi yongibeka kwakho qanyawo. Ngilinde impi yongibeka kwakho qanyawo. Ake ngiyasimukela isipho. Abantu abaningi babenza imicimbi baye belande inyanga izobethela noma belande umhlabelo bezochatha inkomo yomsebenzi ukuthi wenzela ukuthi amathambo ingathakatheki ngiyabona banemikhuba eminingi abantu abanye mabethenga imoto bayithatha iyobhilwa ezinyangeni nami nginomkhuba wami noma nginomkhuba wakithi ukuthi mangenza into enkulu noma ngithenga imoto noma ngizoba nomcimbi omkhulu ozoqala kumele ngiqale emkhulekweni ngoba yona engikhuliswe ngawo. Ingakho uthola ukuthi ngisho kukhona okubi okufuna ukwenzeka emcimbini akwenzeki ngoba uvikelekile. Shuthi ke nami intelezi yami yikho lokho ukuthi ngibiza igama likaJesu ngaphambi kokuba umsebenzi uqala bese konke kuhamba kahleke namakholwa ongumama bengikhulekise bekhulekela ukuthi wonke umuntu makahambe ejabulile. Ingakho kuhambe kahle konke nami ke ngikholelwa la ingakho ngiqale ekhaya ngithola umkhuleko bese ngiyahamba ngeinsizweni ngiyogwavuma njengebhubesi ke ngoba uyazi nobaba uphosa ngonyatha ukuthi wangishiya ngigwavuma kwamhlaba njengale bhubesi. Uthola amagada amabili azovela sivulela indlela straight. Ngathi ngidla adla abantu egcekeni kangakanani izithelo kanje futhi ngibatha ngo5 days ngithe nje namhla lelathi ngitshele badlaleli elisebenza ngalezi zinto lithi manje wona kodwa kakhulu nami ngitshela nje mina ngiyayazi le stuff yabona abantu kuzuwina abantu bafuna ukuchaza into ekuzobenza ngathi lela isebenzi ekubheka ithi madoda cabaqinisile sasahlwela ama security asahlwela semuva angcono lana isibinyaminya siyabonakala. Funa ukubusisa umcimbi ungaqali bese kuba ukuhlakana ngoba uhlakaniphile khona unje yabona leyo nto leyo bese uphinde uba nenhlonipho ithi leyo nto ayingapheli uNkulunkulu ngifuna ukubusisa umcimbi ungaqali futhi into engiyibonile convoy imoto engaphezulu kwe1000 silandelana ziza la emdletshe lishisa lejela kodwa iqiniso lethu mfowethu sibusiso yamnika sona namhlanje mfowethu as a president of the federation giving you all the blessing that you must be in charge of Maskandi music. Uyabona lo mcimbi lona kuzoba ingqopha mlando yomcimbi lona uyabona. Ngibabona nje ubhuti 3 seconds bakhona lapha nje baphithiza nje ubhuti bendawo ubhuti bama. So vele umcimbi siyacaca vele ukuthi ukhona manje akusekho ukuhlehlela emumva ukuthi umcimbi uzohamba kahle. Vele zikamile njengamanje. Wena ngifuna ngequpha bye bye. Senyo. Lindile lo mamkhulu. Oh mahu basendleleni. Guys, I can't wait to perform. I'm really getting ready right now and I'm so excited. Wow. Isithembu sami wethu ngifuna uqamba manga sihamba kahle kakhulu. Yaba singamongameli ongasile ekhanda. Ngoba ungazi ukuthi thina ngoma.
Iy'mpisi-ke zimgonya ngamabhodlela. Easy. Hazel Muscat. Amazulu angamazulu amabhinqa amabhinqa. Enza ukulima kuyo yonke into, enza ukulima ngokusupporta, akusupport emfethu yabo. Amangithi azokulima ngisho ukuthi wrong, ngiqonda ukusho ukuthi yonke into ayenza mawala. Yabo, so mayithanda mawala. Yabo, uyabona nje into zo online nani akhohlwa. Buka ukuthi enza ngamanamba. So mangithi enza ukulima ngisho ukuthi wrong, so kusho ukuthi ayenza into mawala ngokuphutha vele nje afihleleke into na yonke into. So yonke into yawo ayithandayo, ayilwela. Awuphazamisa injabulo yawo uzobona. So kwakuperform uJaiva nje wangena uGaitsheni as a feature. So ke manje ufuna aphume kuGaitsheni qhubekela yena apha yabo. Alright usiyaphoqa ukuperform uGaitsheni ngoba wrong bakabe noku-enjoya ilokuzana ihlwele. Ngitshela leke ngese stage mina. Uthi ngabe nisamkhipha. Ingane ayenze lutho ingane uDJ wengane naye ulapha na elokuzene etafuleni lapha une USB ngalenkathi ukagwisha kukhisha uGaitsheni uDJ wengane ufaka ingoma yengane. Ingane vele ngoba ilapha ayina experience emculweni. Yazi noma sekudlala ingoma yami. Sho ufuna ngene ngiperform angithi. Iy'mpisi-ke zidle ilokuzana isavana ubusuku bonke. Zembhonya ngamabhodlela. So I had to think jump ngoba ngangibona bazoyilimaza. And futhi same people laba benza imistake abale stage. Mase ingane shower impunga seyicashe ngaphansi kwamatafula. uGaitsheni wrong ilama jita manage stage. Unqele no lokuzana noncoshela bowuthuli yibo nje abantu ababa wrong. Baphoqa bathi siyamkhipha ngoba nosimona simkhiphile. Athi naye bafethu abantu badala yenzana indlela yethu. Amabhinqa thina sithanda zinje mfethu. Njengoba sinamongameli ongasile ekhanda. Kusithande zinje. Isizwe sawuphuma namageba sekashane ngabezi eyaphutha umlaza ngithe mangena ngabona abantu bengangamagagasi olwandle. Ngafikela umuzwa wokuthi laba bantu ngibajabulise behambe lapha bedelile benelile.
Isithembu sami cha ngifuna uqamba amanga sihamba kahle kakhulu. Indaba yami nesithembu sami izongenza ukuthi abantu begcine sebengifuna umuthi bengifuna ikhambi lokuthi lesithembu ngisipoqa ngani uyabona. Ngicela ningagcini ngokubuka la amavidiyo kuphela nibuke namanye lawa kule channel ukuthi vele ngiwa-uploada nizosho ukuthi nifuna ngifaka le nto engiyifunayo i-channel yabalandeli ngiyivule lebo umuntu onento ufisa ukuthi ngiyiposte noma ngiyenze like ngikhulume ngayo ngicela ukuthi angi-WhatsApp ngizoyishiya inamba yami. Umcimbi womuntu ufana nenhliziyo yakhe. Uma inhliziyo yakho kukhona into wrong phela sekhona abantu abagwazene la yabo noma sekhona umunye ushaya umunye ngempama yabo. Angazi nimeya kahlabisa ukhumalo ukuthi yini inkinga nala ngoba sinomcimbi nje kade ngiqaba neground sesalithola sekusele mhlawumbe 3 days mangaphosisi bani phela usilele ngalutho lutho awulethe ngisha amanzi awulethe lutho. Escape kuthini imfuzo engenamilo sekhaba kolithandayo ubaba. Thathelela mthethelela ukugetshelela ukhozi FM ngasaqala waqala uthethelela ungizwe umculo. Ney'ndondo zamalahla benonxele. Kusala igcwama kuyadula ngoba kwakhetha isihloko kaMambatha yena yedwa qhaba. Umano irasa elibuya kusanganela irasa. No dash no dash. Get